Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Untencane umculi Kamaskandi ubekade eselebrate usuku lakhe lokuzalwa eGraytown and walontsha futhi ne-album yakhe entsha. Kona kusenjalo abantu base-Graytown abawuvali umlomo ngendlela untencane abasiza ngayo abantu. Kodwa-ke mina angingalandi kakhulu, akuyizwele bezikhulumela bona. Kuningi futhi sisenzele bona yakugcina la ground and even beyond the ground. Thina sesidlale nama-team, thina as-team education futhi ngawe sikwazi ukudlala noMaskandi, sakwazi ukuhamba siyoshayo MC Tshase. Sithi futhi nakho okuncane sikubonga ngakho futhi. Sanibonani untencane obingelelayo. Silapha eGraytown namhlanje sizolontsha umsebenzi wami omusha. Siyabonga kakhulu kumphakathi osisekile, sibonga amaciko asesekile kakhulu uNkulunkulu muhle uma ngabe izinto esisiqalayo zikwazi ukuba kanjena. Sithemba ukuthi ngonyaka ozayo izobe ikhulile inkulu kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kodwa kumaciko ngiyafisa futhi ukuthi ngithole uxhaso ukuze ngikwazi ukuthi amaciko ngiwabuyisele kulokho angixhase ngakho uma sesiyibuyisa lento next year. Yebo yangidecide ukuthi kulokhu umsebenzi ngizowukhipha ngosuku lokuzalwa ukuze mhlawumbe ngicelebrate kahle usuku lokuzalwa nomsebenzi wami futhi uphumile kube isipho iSouth Africa mhlawumbe ezongipha sona kube ukulalela umusic wami. Ngiyabonga kakhulu. Ngibingelele kuseyimina loyo uKing Pholoba. Njengoba ngike ngasho ukuthi cha amaciko ethu osuku soloke nje ngidonsa ngamunye ngimbamba kulesi sikhathi ke enye into esiphazamisayo nje manje siyabona siphazanyiswa isimo seweather ekuyiyona ke ephoqa ukuthi izinto sizenze ngokugijima. So ke njengamanje kunentokazi enhle kakhulu engifuna ukuthi ke initshele inichazele ukuthi ke yona izizwa kanjani njoba sikhona sonke sizobungaza lolu suku olungaka lukanto encane ukuthi ke izobe sizizwela ukuthi ngiphethe bani ngoba ngitshelile ukuthi obani engibaphethe nengiza nabo awukuzibonele wena ngamathupha ke njengamanje. Ngibingelele ke nkosazana. Ngibingelela bonke abalandeli nabo bonke abakhona emcimbini esikwa namhlanje endaweni yaseGraytown. Igama lami mina nguNothile ngwakaNtuli eMbulwane eNdungumahlathi. Namhlanje sibizwa into encane ukuthi asihlangane la eLucky Sports endaweni yaseGraytown kuyibirthday yakhe. Untencane usenzele into enhle ngendlela esimangaliso. Usikhuphulile nje kakhulu endaweni yaseGraytown since aqala ukuba semculweni. Siyayibona ukuthi since ekhula njalo ekhula usethathe nathi eziGraytown wasibeka ezingeni eliphezulu kakhulu siyiGraytown. Ukuba naye nje endaweni yakithi eGraytown kuyasijabulisa kakhulu, kuyasithokozisa ngoba nathi siyibona sabantu nje ngenxa yakhe. Cha kuyazwakala impela. So nizizwa kanjani ke njengoba evele wacabanga nje ukuthi akanilande nani athi nawe Graytown awumncinyane anisondele nizobungaza nijabule kunye nami. Nizizwa kanjani kuleso simo esinjengana leso? Mina nje ngingakusho ukuthi esunothile ngijabule kakhulu ngoba thina amacika asafufusa vele isikhathi esiningi siyacula uthola ukuthi asiveleli indawo kodwa namhlanje ukwazile ukuthi sizoyiveza nasemphakathini yakithi ukuthi no sikhona nathi ezamacula asafufusa yena njengomuntu osekhulile futhi indlela akasiveza ngaye ebantwini ukuthi nathi sikhona sijabulile nje kakhulu ngendlela esimanga.
Mhlawumbe ke uma ngingabuza ke ungathini ke kubabukeli abahlile emakhaya njengamanjena njenganomuntu osofikile nawe ugalelekile ngalendlela ongene ngakhona kulomkhakha womculo. Ungabe uthini kumuntu ongazange afike yena la njengoba usukhona nawe manje washayina wabonakala ukuthi cha ukhona nawe njengentokazi yase Graytown. Mina engakusho ukuthi ongaba ngabikho namhlanje uphuthelwe kakhulu ngendlela okumnandi ngayo ngendlela esijabule ngakhona ngifisa ngabe bonke abantu balala bekhona nesitime ngoba nginethemba lokuthi into encane lento akayiqale manje akayigcinile manje uzoyenza unyaka nonyaka ngifisa abantu beze kugcwale ngaphezulu kwalokho kuyikhona namhlanje. Cha siyabonga kakhulu. Niwe niqhubeke nilithakasela usuku nijabule kakhulu ngiyathemba ukuthi nababukeli emakhaya bayajabula impela uma bezwa ukuthi cha nawe Graytown awumncinyane. Siyabonga kakhulu. Izona ke impela izihambeli zethu lezi ke namaciko akhona asendaweni anawo aye athola ithuba lokuthi aphiche noma avele abonakala ukuthi akhona endaweni and ayatshengisa ukuthi cha athokozile ajabule ngendlela emangalisayo indlela umuntu encane enze ngayo ukuthi akhumbule amaciko amancane akhona safufusa endaweni. So ke bayathemba ukuthi lokho aqalile kuyinto futhi asazobuya iphinde nangeminyaka elandelayo bese kugcwala kakhulu. So ke siyabonga kakhulu ke just stay tuned. Hlala nami ngisathi gqishelele ngenxa yesimo seweda ngisabaleka sizobonana. Thank you. Ngoza mapilisa tungene pilapo asamba tichelo mchoro ifeki zero to cancer asisi fight gaje asisi fight 4 3 2 1 asamba kaza sakile vele asamba kaza mujana nje